Nganamukela uKhanyisani TV. Uma umusha le channel ngiyacela subscribe. Igama lami nguNkazimulo. Ngane zethongo. Namhlanje ukhuluma ngey'ngane zethongo. Kakhulukazi nina enizwayo noma nithola ukuthi ninabantu abadala. Uma uthola nabantu abadala ngifuna understand. Kwesinye isikhathi akusho uzosebenza ngalezo sipho. Kwesinye isikhathi kuchaza ukuthi uhamba nemimoya yakini ekugadile noma eze kahle okufanele ubatholele izingubo zabo ukuthi ubambathise ukuthi impilo yakhe ihambe ngendlela. Ngoba leyo moya yomkhulu mayiza kuwena ungabambathele ingenzeka ibanga inkinga, ibhubhise izinto, ikuhluphe, ikubangele isicanucwane ngoba bagqokile izinto. Omunye kufanele kuphela abadlela igobongo bahlala hle emzimbeni. Angikhulume nani-ke ninezipho ngqo zokulapha. Uma ukuthi uwadlile amagobongo wonke ngokulandelana kwawo ngamaningi nganemimoya esiphethe iminingi. Uma ukuthi usuwadlile lawo magobongo kobaluleka ukuthi ulinde ngoba amagobongo ayinsipho nokudla abantu abadala. Ukuthi usubahlambululile abantu abadala bahlala hle emzimbeni. Qaphela phela ukuthi namanje abantu abangithandi namanje imali isaphela ngendlela ade iphela ngayo. Isimo sempilo sinjani? Ngoba isipho sabantu abadala uzosiphiwa abantu bakini ngesikhathi la sebebona khona ukuthi wena physically wena uwumuntu emhlabeni usu-matured ukuthi usamukele lezo sipho. Ngoba kwesinye isikhathi asibhobhoke isipho ngoba isempilo yakho ayikho right. Abanye benu usanentombi eziwu-10, boyfriend awu-5, usaphila impilo ebangithonga ukuthi angime kancane. Akakabi mature for lesigaba. Omunye wenu nabanye benu nisaphuma niyophathisha. Kukhona impilo mhlawumbe lifuna uyiphila ithongo noma ukhule ube matured to a certain lifestyle. Mhlawumbe ngayi lifestyle yokukhuleka, ngayi lifestyle ukuthi ube nomsamo because most of le ngane zamathongo ezingibizayo ngeke kufika kukho ngisho nomsamo obekile ekhulekela khona. Abanye benu ngaphambi babhoboke badinga ukuthi wenzelwe imbeleko ekhaya. Mase uqeda ukudla wonke lawo magobongo ukhumbule ukudla amagobongo akusho uma usuwaqeda manje bazokunika isipho sakho manje. Akusho uma ufunda manje eklasini uzobhala i-exam manje ngoba nengane encane mayifika emhlabeni uyayimbathisa uyincelise igqoko ukuthi ngabantu. Kodwa ngeke umntwana ona 2 days efikile ebaleni intombazane ithi iphuma naye ngaphandle kwethu thumbeni ngaphandle ebusuku. Uyangizwa? Therefore zithiwa ngenani zanizogeeza nihlale endlini. Kodwa umuntu omdala uyakwazi ukuphuma noma yinini ahambe. Khona abanye benu kokhokho benu mabenibuka bakubona ukuthi wena usayingane encane ukuthi awukakazi ukwazi ukuthi uhambe kulobo mnyama uphumele ngaphandle. Kusabanda kakhulu ukuthi ungaphuma akuhlala endlini. Yebo bambathisile, yebo usubanikile ukudla kwabo, ubagqokisile amathongo kodwa akakunika isipho. Ingoba lezo sipho sokuphoqa ukuthi uphume uyola notikolosho ulapha isizwe. Kanti mhlambe wena ngokomoya mabekubuka usayi-infant usayingane encane. Ngeke ingane encane engenamazinyo ifuna ukukrasha ithambo, ayikwazi ukuhlephula ithambo. So lindani abantu bakini, umsebenzi wakho banika iy'mpande abazidingayo, bona bakuvulele iy'nhlanhla, uphile impilo yakho engenabo ubunzima njengasekuqaleni ngoba indlela wena masukwenzile abakufunayo linda bona ngoba ibona abalawula, ibona bazokutshela, bazokunika idlozi elinomona noma elihamba kancane omunye abe nelisheshayo athole isipho manje yakhe uma ethole linda isipho bakunike bona. Ngicabanga uma uthi udla amagobongo bazokunika isipho ngesikhathi esifuna uwena sokulapha. Ungacabanga bazobhoboka endlebeni uqale babone live ngoba sekufuna wena. Abantu bakini abakini badala uwena ingane kubona. Banike abakudingayo bazokunika step by step ngoba nawe ingane wenika ukudla step by step. Ngeke liphuze ingane encane iti elishisayo. Uyangizwa? Makhosi amakhulu.